Sikhona eNkandla enkosini uMpungose, sizokwenza ubuhle. Soze sidume ngakho. Lona. Siyaphila mfowethu. Kuhle kuhle kuhle. Hawu mtintsheni. Hawu ngajabula ukuthi nifike madoda. Sasikhona sasikhona. Ngididiyelwami. Hawu siyabonga. Hayi. Ikekesina manje. Ngithokozile. Niyaphila. Sibale. Khomba kahle yonke into. Hayi bafowethu. Ngithokoza impilo ukuthi hayi. Ah sesongena nawe ngoba Siyabonga siyabonga. kuze singene ngesikhala esiright singangeni ngoloko. Mfowethu. Uyaphila? Hayi number 1 number 1. Ndoni, sesihambe safika la emahlathi amnyama. Angithokoze qala ngithi usuku olukhulu kakhulu lapha njengenduna nomdidiyeli wala enkosini uMpungose ukubona amabutho engaka ezosingathi inkosi yami igcagcelwa inkosi uMpungose. Namhlanje kuwusuku olukhulu and kusazoba mnandi-ke nisazobona-ke ukuthi la engumbane insizwa uma ifike kahle siyilindele siyihlinzekile ngayo yonke into. Kusazoba mnandi maqhawe ukuthi siyathemba yonke into izohamba kahle, inkosi yethu icacelwe kahle. Bafowethu ngijabule kakhulu ibutho lasembumbulu engiyinduna futhi kulona ngale. Bafowethu hayi ngiyathokoza kakhulu njengobani. Siyathokoza Ndoni. Siyathokoza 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 siyathokoza. Sizwe sakithi nina besilo sakithi naleli siseNkandla la kugcagcelwa inkosi uMpungose. La sizokwenza ubuhlelo njengoba umhlaba uhlangene, njengoba nazi ukuthi into ezinhle ezethu ithe inkosi uNdaba ezitha uMpungose ukhuba awukwazi ukuba khona umgcagco ukupheleliswa uma singekho thina njengomhlaba uhlangene. Yasithi kasisukele embumbulu wasidedela-ke noNdaba ezitha uMakhanya uMnguni wathi bafana bami cela niyongimela le eNkandla emahlathi amnyama, ngifuna ningimele ngokuhle lobo enijwayele ukubenza. Sihamba-ke nomdidiyeli namasosha-ke akhe wonke umhlaba uhlangene. Njengoba siyilana nje sizokwenza ubuhle, sishaye itshatu bese siqedile sihambe siye emakhaya. Siyabonga. Siyathokoza. Pocha pocha bafasa Mungu bakhange bakhamthola amatilosi upuzanya ngoba sebuyanuka. Cha pocha pocha lo kade sathi unyamalala mbijana kodwa sesikhona sila eNkandla ke manje enkosini kwaMpungose iyagcagca. Sithe nje asithi kuye ukuthi ngoba isimemile iyasithanda kakhulu sathi asifike siyibutho lomhlaba uhlangene nje sizonke size nje nazo zonke wonke amabutho akhona maningi sithe asize nathi ngoba sisimenywa isithanda kakhulu ubaba uMpungose. Cha bekuyilokho nje akukho kutheni okuningi njengamanje, okunye nokunye kuyobuye kulandela. Siyabonga. Sesikhona seNkandla manje. Uyabenyathi. Right. Mfowethu. Sizokwenzani? Mfowethu la isimenyeziwe uNdaba ezitha kuthiwa uyasimela. Injengebutho ilomhlaba uhlangene elihambela sonke isizwe sakaZulu. Inathi sithe iyake siqhamuke. Mfowethu. Siyathokoza. Gatsheni. Sikhona eNkandla enkosini uMpungose, sizokwenza ubuhle. Soze sidume ngakho. Lona. Siyaphila mfowethu. Kuhle kuhle kuhle. Hawu mtintsheni. Hawu ngajabula ukuthi nifike madoda. Sasikhona sasikhona. Ngididiyelwami. Hawu siyabonga. Hayi Ikekesina manje. ngithokozile. Niyaphila. Sibale. Khomba kahle yonke into. Hayi bafowethu. Ngithokoza impilo ukuthi hayi. Ah sesongena nawe ngoba Siyabonga siyabonga. kuze singene ngesikhala esiright singangeni ngoloko. Mfowethu. Uyaphila? Hayi number 1 number 1. Igqibale ndoda, liyale, liyale. Igqibale ndoda. Igqibale ndoda, liyale, liyale. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Wethu. Angishayi kanje elikhulu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Wethu. Angishayi kanje. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Wethu. Angishayi kanje elikhulu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Wethu. Angishayi kanje elikhulu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Wethu. Angishayi kanje elikhulu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Angishayi wethu. Wethu. Angishayi kanje elikhulu. Angishayi wethu. Oyibhekela. Iyadla. Hayi le. Phela ngithi eThekwini sibuye sithe King Cetshwayo. So solalela imithetho yala. Nenze ngoba kushiwo kwala. Ngaphandle babesidedela bethi asenze esijwayele ukwenza. Otherwise sizolandela nje imithetho yala yonke ngoba sihambile. Ungenzi into ojwayele ukuyenza ngakini. Kodwa ngoba ukhona uGurashi uzosilekelela ekutheni okunye sikwenze ngendlela. Awusimzila emibili nje kuphela, siyona imzila ngaphezulu. Futhi asiyikodabula lapha, kodwa soyenza phela ngendlela esijwayele ngayo-ke, sisonge bese siyoba iviyo sihlangane laphaya bese singena-ke sesiyiviyo ngeke ngoba icece sikade so ngeke sisaqhamuka sojika nje ngezansi mhlawumbe ugurashi uzosithatha sibeke kodwa nje ngeke sisaya siyimzila uma sisifika kodwa sisuka la siya lapha kuzoba imzila. Wena wendlovu, wena wendlovu, awozi, hoyi bhekela isibumbu sayithikasi umafumama hokulivi unceda ufakazi, unceda ufakazi ecaleni, unceda ufakazi.